Oh, i-backseat. Hayi nginyanya kaba ngifuna i-backseat kuthiwa ngifuna i-backseat. Angifuni ngoba ngibona izinto ezenzakalayo lapha eMaskandi bayayibhoshela bayayibhoshela osisi bethu ama-breakaway ama-break izwa leyo nto. I-backseat cha noma ungangithembisa 1000 i-backseat. Ukhona nokwahlangana naye. Khona impela. Ukhona kodwa. Uthini mayechaza mina iyangidida lento. Isitayela nje sokucela nje. Wathi yena ufuna ngemuva. Kumbe wayibiza mina nguMaxolo kaBhengu kaNgcolosi. Ngikhulele kaNgcolosi. Ngifunde eLabore Primary School amabanga aphansi. E-high school ngafunda eKwaBazothini. Mina ngashonelwa abazali ngisafunda second year lapho kwaku 2002 mengaphosisi okay alright ngiqhubeke bengise sandleni sikagogo bengiphethe ugogo wami ngoba abazali bami besebeshonile ngafunda ke amabanga aphansi until ngize ngiye high school qale high school ngaya eKwaBazothini eKwaBazothini ila ngaqala khona ukubhema ogwayi shithi ugogo wami angibamba ukuthi sengiyabhema ogwayi ngiyaphuza notshwala yabo athi uyangizama ke uyashintsha amabanga lapho sengise high school lapho amabanga ngifunda 6 grade 8 yeah sengifunda grade 8 lapho ngaqala izinto wrong sengifunda grade 8 wangibamba ugogo wami ukuthi sengenza into wrong zokubhema nokuphuza nani base wathi angishintshe ngiye yohlala nodadewabo kaNyuso nangempela ngahamba ngayohlala nodadewabo kaNyuso kaNyuso ngafike futhi nganza more ngahlupha kakhulu base ngiphuza kakhulu ke lapho sengiphuza uphuzo lase luphezulu sengiphuza ngisho ngesikoleni yabo sesingiye esikoleni nje ngidakiwe nje yabo bhema nje ngiyashunqisa nje kaNyuso ke benginendlu engaphandle yabo athi uyafike endlini yami ugogo fika nje nginokugwayi nje phuna nali nebhodlela la lesavana nje uhlangabezwa yilona uthola ukuthi nje ngilale vele ngidakiwe yabo thola ukuthi uzongivusa ngoba uyabona ukuthi hayibo nasi isikhathi sekuba late sekuza kuvuka yena ngoba kufanele kuvuke mina kuqala kujwayele ukwenzeka kanjalo afonele ekhaya ukuthi hayi ngeke ngathi usisi hayi ukhuphula izinto hayi ngathi ukhuphula izinto sisi hayi akabuyele emuva hayi ngibuyele emuva ekhaya futhi kaNgcolosi kaNgcolosi ngingabe ngisakulesi sikole lesi engiqale kusona izinto ngiyiswe kwenye indawo abathi khona kungcono kanti nakhona ikaSathane futhi ngahamba ngayofunda khona lapho ngase ngifunda ngase ngifunda grade 9 ngoba ngangimphinde grade 9 ngikade ngifunda kaNyuso ngamphinde grade 9 ngaphasela grade 10 ngenhlanhla futhi ngaphasa nje ngenhlanhla futhi waphuma embo bakhe hayi ngathembi hayi ngaphuma ngembo bakhe ngempela hayi sekubekezelela ukuthi nje phele lo nyaka ke hayi wangaphela lo nyaka wamude wamude lo nyaka suke ngihlangana nomjitha la lo mjitha lo umakhelwane wasekhaya kodwa akahlali khona uhlala eClermont wafika kushuthi ke wangishela ke nami ngamthanda ke hayi lo mjitha lo angani mina ngibhema insango walontunja angibhemisa insango mina ngiqola isikhefu sensango ngoba ngibhema insango kanti le nsango le nsango esiediwe yabo ayime ngibhema le nsango le yavele yangibamba kakhulu yangibamba nje kamnandi yabo ngibamba kamnandi le nsango le ngiphinde futhi ngiyifune le nsango nokuya esikoleni seyanqineka ke manje ngizophuma ngithi ngiye esikoleni kanti angiye esikoleni mina ngilaka makhelwane lo mjitha lo ngizofuna le nsango yakhe ngaze ngagcina sengiyekile kanjalo isikole bani grade 10 ngihlale lo mjitha lo angithatha ngiseMayville lo mjitha lo suka kwami ke ekhaya ke ngoba nogogo wami naye ke
ugogo wami esengidubile. Wayesekhathele. Hayi wesekhathele vele ugogo useyigugele yabo. Angithathe lo mjitha angise eMayville. Ngasiyeka lapho isikole. Ngangivele nje sengisiyekile isikole ngoba ngiphuma ngathi ngesikoleni kanti mina ngiyazi ukuthi ngiyozenzela izinto zami. La ungena khona kamakholana bekhona abantu abadala. Bakhona abantu abadala. Bathini mabebona ingane iqhethile lapha neuniform? Ngicashile. Ngingena ngo back door. Abangiboni mengingena. Ubona usuphuma? Angibona ngisho sengiphuma. Angibona ngisho sengiphuma ngiqalazele uqala ukuthi khona aba eminyango bese ngiyaphuma. Wexoli. Uma singabuyela emuva. Ungena kanjani ngogwayi, ungena kanjani entsangweni? Uqhamuka usezingeni eliphezulu. Ake sikubone ufufusa. Okay. Ngangena esikoleni high school. Ngiqala nje high school. Ngafica abangani abarongi. Ngafike ngaba nabangani kanti abangani bayabhema. Hayi nami ke ithe abangishayise ngoba sengibona ngathi mina ngike styleni. Yabo bona bonke bayabhema abangani bami mina ngibhema. Yeah. Ngaqala kanjalo ke ngaqala high school ukubhema kwabazothini. Ngacela ukuthi bengishayise bangishayisa ke. Hayi ngeza ukuthi hayi kuyabhemeka ke hayi uyangithatha uyangibeka nogwayi ngabhema ke nenkantini ke ngayibhema ke kanjalo ke. Qala kwami nje ukubhema ugwayi. Ngaqala high school ngifunda isikole. Ngiqala ukungena high school. Qala kwami ukubhema ugwayi. Wawuna ngake eminyaka? Ngina 15. Ngina 15 if I'm not mistaken. Yeah. Ngina 15. Qala kwami ukubhema ugwayi. Ukushunqa. Yeah. Uthema usulaphana kwanyuswa wawunendle yakho lapho uphuza khona isavana. Yes. Ngoba usewumntwana wesikole imali yokuthi uthole zonke lezi zinto ayikanjani or wawuthengelwa amajita or wakwenzakalani? Phela anganika ugogo wami ngoba ngisho ukuthi bezama ngangisuke ngiphiwe mhlambe uthola ukuthi imali yami yokukhera mhlambe esikoleni inyanga yonke ngiqamba manga ngisesikoleni kufuneka ukuthi mhlambe esikoleni yabo le nto kufuneka imali ye homework kufuneka imali yamanothi. Kanti mina ngiyazi ukuthi ngifuna ukuzenzela izinto zami. Ngangisuka imali ngiphiwe ekhaya ukuthi ngisupporte mina esikoleni. Mase mina leyo mali ngithengela ngawo utshwala, ngithengela ngawo ogwayi onsango. Impilo yakhe iseMayville manje naleli soka lakho lewunga. La phela ngize ngifika lapho ilanga sengiyeke khona isikole lapho sengibuya kaNyusu ngoba ngiNanyusu abahluleka yimina yabo. Ngabuyela kaNgcolosi. KaNgcolosi sengifunda kavuthe emaphetheni. Angiye esikoleni mina ngiphume ngathi ngiyesikoleni kodwa ekhaya kanti mina ngiyalaka amakhelwane kulo muntu lo wangifundisa iwunga. Yeah. Shuthi mengifundisa iwunga ke lo muntu wami lo agcine esethi asambe siye eMayville la sohlala khona siba uthula sokhuleka khona. Hayi la solo ke sicasha khona manje ngoba vele nje kuyacaca ukuthi nje usuphelile nje 2 weeks ngenza lento le ngingayi esikoleni kodwa ekhaya ngiphuma nje kahle ngigqoke uniform yonke into kanti mina ngiye esikoleni ngiyalapha ya. Hayi ngoba umuntu wami ayingangihlanya ngaye ngangimthanda mfuna uqhamanga yabo kanti ngithanda into wrong. Ngihamba naye ngaye eMayville. eMayville ke ila engafika khona ke hayi ngamitha ke lapha ayewangimithisa ibhadi sibhema iwunga lapho ke. Khulela ingane yami yokuqala hayi ngiyizali mengizali ingane yokuqala esibhedlela ubhema uphuma nengane ngithi kufanele kube khona umuntu omdala ozokusayinela. Yena kunoma unobaba yena umuntu wami lo baba ingane zami. Afonela uma wakhe ukuthi athathe ingane sengiseMayville lapho. Afonela uma wakhe ukuthi ezothatha ingane. Hayi qhubeke mina ngibuye ke siqhubeke sihlale naye ke until naye azashone ke. Ayikho indaba enjalo. Ushona kanjani kwenzakalani? Yasifuna ukuzwa kwenzakalani. Because angithi uhlelo lolu kahle wena Xoli olukufundisa abantu. Sifuna yonke imikhuba eyakhona ewungeni ukuthi abantu bayazi. Nomuntu azi ukuthi maye ematanisa impilo yakhe nomuntu obhema iwunga ikuphi lapha ayibhekisa khona.
angasebenzi lo muntu wami futhi nje angixaki nje nokuthi ngimbuza ukuthi hawu wenzani wena hayi uyantshontsha phi nje majaldini ntshontshela belungu yes mentshontsha ayiqale kube mnandi fika nezimali ngifikela nama-wave yabona nje ngisileya yabona nje kumnandi hayi uma wakho uyazi ukuthi uyantshontsha yabo baqale bengifihlele bengangitsheli ukuthi uyantshontsha ayi sekuhambeni kwesikhathi ehambile yontshontsha yabo shuthi sekuze kuba ilate akabuye yabo leyo nto ba-worried yabo baloku abethi be-worried mhlawumbe uboshiwe bakhuluma bodwa abangitsheli ngithi mina kanti ngizozwa ngithi mina uboshelwani yabo mase kuyimande bengitshela ukuthi hayibo kanti awazini ukuthi isoka lakho lenzani ngithi mina lenzani bathi liyantshontsha isoka lakhe majaldini alitshela ngani kanti ngathi mina hayi bengakaze-ke ngitshele lokho hayi nangampela abuye-ke ekutshentsheni kwakhe-ke ngimbuze-ke imande-ke ngitshela ukuthi hayi mina ngiyantshontsha kanje kuze sithole ukubhema le ungayethu kufanele ngiqale ngihambe ngiyontshontsha yabo laphayana-ke ekutshentsheni-ke kukabili uwin or lose yabo shuthi-ke lapho phakathi kokufa nokuphila yabo hayi kusilungele mhlawumbe uphele ngonyaka wesibili nowesithathu hayi wesine hayi kwasho wona ukuthi hayi sijampile wahamba-ke wangabe phinde sabuya emva kwalokho bambulala zange simthole ngisho ngithola sazi ukuthi kwenzakalani ngayo kodwa nje mina nje engingakusho ukuthi wagcina ehambile yontshontsha leyo ntshontshelana ukuthi sibhema ngiqalekile phela ungishiyile endlini ngiqalekile fanele ngenze sure ukuthi untshontshile ngoba nami ngimile la ngehema ngimlindile yabo ngoba lapho ngangajwayeli la eThekwini ngangiza nje la eThekwini ngoba ngihamba naye kodwa nje ngangahlali komaskane ngangibhema kodwa ngihlala khona naye eMayville. Into enjani bunjani buhlungu engqondweni ukuhamba komuntu angaphinda abuye aphume nje la endlini kumele buye entambama angaphinda abuye angcwabe ithambo lakhe anazi imkhondo anazi kwenzekeni engqondweni 2 days 3 days 4 days 5 days iminyaka yini esuke iringe ekhanda lakho ngalowo muntu lo owaphuma endlini umuntu ozobuya wangaphindwa abuye. Hey bhuti wami yabo leyo nto iyangidla each and every fucking day kuyimanje sangidla kuyimanje ubuhlungu and futhi akulula ukuthi iphume ngoba kuba ngcono umuntu umngcwabile yabo uyazi ukuthi hayi ushonile umngcwabile yabo ungcwabile ithambo lakhe yabo lo ngatholakalanga ayinamanje sangidla kubuhlungu bhuti wami kubuhlungu kakhulu ungangoba namanje nje mina ngisanesilonda nje isangidla ngoba ngazi ukuthi kwenzakalani ngikutholanga ngisho ithambo lakhe uma ephume yoganga wayesho nthi namuhla ngiyoganga endaweni ukuthi phela wayesengitshela ngoba ngasengazi wayesengitshela ngoba ngasengazi indlela yakhe yayibheke iphi ngalelo langa ngalelo langa angitshelanga ukuthi yayibheke iphi kodwa wayejwayele ukuya koMena Gardens Glenmore maduzane neMayville wejwayele ukuya lapho kuyontshontshwa kulezo indawo lapho ongangokuba waze wagcina esentshontshe kanti usentshontshe endaweni wrong kubantu bakagcaba cabanga ukuthi ibona futhi laba bambulala ngoba baze bafika ngisho endlini yawazi amaphara kudayisa ngoZulu khona iphari lampimpa-ke bagcine befika azidlule lapho nina besilo kunjalo kanti awuphephisa ntombi cha ake sikhe phezulu lapho alisekho isoka lakho akusikho kini la istep esilandela isiphi ngeke la ekhaya bekuphantela indaba yakho yewunga ngeke ngihamba mina ngiyoyiphantela iwunga yami bona benginankinga baze bangixoshe banankinga nokuhlala nami ngithi phela ngizele nje la yabo ngiyahlala ukuhlala kodwa angeke vele bengiphantele imali yewunga yabo bathi hamba maxolo uyiphantele iwunga yakho kodwa ubuye uze la endlini uzolala endlini udle wenze yonke thina into esingakunika yona ukudla nje kuphela nokuthi ugqoke ugeze kodwa nje hayi ukubhema uzoyibona ntombi yes
ngasho kanjalo umamezala wami. Yeah. Yeah, akaze ngixoshe ngoba nje ngivulela ngisho nango 3 ntathu yavu. Ukuphanta kuni sifisa ukwazi umphakathi. Uqwayiza. Dayisa ngami. Awuxoxela umuntu ongazi indaba yokuqwayiza. Uqala kanjani? Ngeke uvele uphume nje ungakazi kunomuntu ohlala endlini ongeke vele ephume ethi ephamisa ethi mina sengiyaqwayiza cha. Kuneziteji, kunezigaba, kuneyindawo lapho kwenziwa khona. Wena ufakwa ubani? Izo zonke izinto esifuna ukuzazi lezo. Ufuna nje uqamba manga ngifakwa ngumuntu mina kahle uqala ukubona kwami ngoba mina ngisho kwayikhona ebaqwayizini mina ngakukhonjiswa yena umuntu wami. Siyothenga iroki ngoba kudayiswe iroki. Ngaqala ukubona kanjalo. Vele nje akasekho ngiyakwazi. Yabo leyo nto. Ngahamba nje ngaya khona, ngayigqokela nje ingubo yami emfishane, plazi ke ngikhathi ngisahlala khona ngangithe ukusixaxa yabo ngoba ukuzaca wami ngizacela eThekwini. Yeah. Ngahamba nje ngaya ngomoroti, ngigqokela ingubo yami emfishane, ayeme ngifika namantombazana akhona yangibuka nje phansi phezulu ngoba nje. Uthuyini ke lo? Bathi uyini ke lo? Lapho ke anginendaba ke mina ngoba ngidla umgabe ke futhi nalapho ke uze ngomsebenzi ngize ngomsebenzi nami nabo lento abazoyenza nami ngizoyenza indaba kanti indawo yabo yini ngoba nje kungibuka kwabo bagcina ngawo ngoba bawenza ngalutho ngayele emgaqweni hawu nangampela kuphela ngasikhathi hawu uyafika imoto hawu uyangithatha hawu sahamba hawu angithembisa idrati nje oqala hawu angithembisa idrati sahamba sayophuka naye hayi salenza ke ibusiness sesizoyenza hawu nangampela abuye ngishiye lapha la engithathe khona ngoba mina kahle aim yami ngangisuke ngiaim ukuthi ngifuna ukuthi ngihambe ngendlu mhlambe nginawo noma 400 yabo hayi ngiqhubeke ngiphante lapha qala kwami ngaba nawo nje 300 ngathi hayi sengi right yabo wawuseneliseka ya ngangisaneliseka ngaba nawo 300 rand ngahamba ngaya eMaskani ngayothenga buya lapho ngagibela ngaye ngivile kodwa abazi la ngihlala khona ukuthi ngiyenzani bona abazi ukuthi nje ngiyaphanta ngokucela bona abazi ukuthi ngiyaqwayisa yes ngangibafihlela phela ngangingeke ngitshela umamezala ukuthi ngiyaqwayisa yabo ngoba insimbi hayo yona isishisa ngijwayele ukwenzelwa yabo manje ngintombazane yiphi enye indlela engizophanda ngayo intombazane ngeke yontshontsha mina ngikwazi ukuntshontsha ngiyaphoqa lapho ukuthi ngenze into ngisho ngayithandi ngoba kona hayi ngangingakuthandi kodwa ngangiphoqelekile ngoba isimo ngangikusona kuneyigigaba ezenzeka lapha emgaqweni ebantwini abadayisayo asikho isigameko eseke sakwehlela hawu sake sangehlela kwakwenze njani umuntu wangithenga kanjalo mengithenga lo muntu lo wangithembisa 200 mengithembisa 200 lo muntu lo hayi sihambe naye athini athi ufuna siye endlini la ehlala khona isagibela itaxi eSphingo ngikhumbula kahle sahamba saya eSphingo mesifika eSphingo lo muntu angisekwelinye ihlathi indawo nje ihlathi yabo angazi wangiluthangani ngoba ngeke ngithi qala imali esandleni yabo wangilutha wayekuthi ethembekile boloya baba mesifika alale nami mase siqedile ukulala sekufanele anginikeze imali athi uyabuya usayo angazi noma uyoshintsha imali noma uyokwenzani yabo ngithi mina hawu uyishintsha kanjani ngoba ngithi mina ukushintsha 200 ngoba uthoza nginikeza 200 ayizwa leyo nto athi hayi khona umngane wakhe la ethu sehlathini njala akho umuzi akho lutho nje umgaqo le kude yezwa hayi ahambe kanjalo angishiye ngimile wangishiya ngimile kanjalo ethi uyothatha imali kephi eSphingo lapha nginawo ngisho isheleni ephakethini ngiyacabanga hayi 1+1 ngizokwenza njani ngobani ikhathi ikhathi kwakuyiseminingi lapha inhlanhla leyo kwakuyeli kwakuyisemini mhlambe wo2 kanjalo ikhathi ngihambe ngalendlela le engingene ngayo ngihambe ngiphumele emgaqweni
engiphumele emgaqweni ngimila ngazi ngizokwenza njani cela omunye ubhuti lapha ngifica omunye ubhuti lapha uhleli ngemoto yabo uyirelaxele nje uyibhemela ugwayi fike ngimchazela istory ukuthi ngithathe umuntu kanje manje nginenkinga nginayo ngisho imali yokugibela athi ngingakusiza kodwa nami uzonginika futhi ngiyacela nami wakhangezwa ngathi hayi bhuti wami ayikho inkinga ngithathe nje wangibeka eThekwini hayi nangempela ngithi-ke bhuti wami ngiyakucela bandla kona okufuna ngizokunika kodwa ngizokunikela khona masiseThekwini hayi la yabo sengifuna ukuba nje seThekwini nangempela angithathe lo bhuti wami hayi sahamba naye ngikhumbula kahle wafike wapaka kephi lo bhuti lo wafike wapaka khona la eAlbert Park hayi senze into esiyenzayo silale naye qede lapho angihlise kanjalo ngisale kanjalo phansi futhi ngiphinde futhi ngithola omunye futhi ukuze ngithole imali anginamali yacabanga sengilale nabantu abawu2 mahala yacabanga busende phinde futhi fanele ngithole omunye hayi lo no yabona-ke lo hayi sengivulekile ingqondo lapho sengifuna imali-ke imali ezihamba phambili hayi umsebenzi hayi umsebenzi hayi nangempela-ke mina-ke nginenhlanhla-ke hayi inhlanhla nayo ngasukelwa omunye-ke futhi wangitshela ukuthi angimsize kanje ngambuza ukuthi unamalini wangitshela ukuthi uno-50 rand ngathi okay asambe siyokwenzelaphi unayo indawo ngamtshela ukuthi cha anginayo indawo kodwa zikhona indawo zokubhuka sahamba sayobhuka eJazzmore safika eJazzmore ngalala naye lo bhuti lo mase siqedile anginikeza u50 rand uguqiwe ne uqala njalo 50 rand qede vetane ngufaka emabeleni hambe ngiyogeza ngiqede lapho ngiqoke ngihambe mina ngifika ngiyothenga mina ngithi ngiyawuvula lo 50 rand cabanga u50 rand abawu3 ukubulele ngemali sekubuya phela labaya sekubuya leya mali engithoya ngiyacabanga kanjalo hayi wengazi yena uzonikeza u50 rand owodwa umuntu ekunikeza imali igoqiwe kanti imali zosiyavula sekukhona enye futhi ewu2 yonke kanti unginikeza u150 lo bhuti loyo usukulami-ke ilanga lo suku-ke yena kwalenza ngakhohlwa kiloko okunye akaze kwenzeka wadibana nomuntu othwele ozofika ukufuna ucansi olungajwayelekile noma ekwenzisa imikhuba engajwayelekile because kunabantu abathi banokuthathwa abantu beyobalalisa nezinja beyobalalisa nenyoka omunye agcina angena emotweni aquleke aphaphame sephume sehamba anikezwe imali enkulu iziphi igameko mhlawumbe okwazizwa noma mhlawumbe okwabhekana naso okuyinto engajwayelekile emphakathini mina angaze ngize ngiqondane kodwa khona engikwaziyo usilihla mbuyamazi usihamba nge-wheelchair usehlanye manje ngiyambona usililo uhamba memeza emgaqweni yena-ke bamlalisane ngiyoka bamlalisane ngiyoka uthi mayethi uthi kwenzakeka kanjani kwenzakalani athathwe umlungu uyathwala bonke umuntu bayathwala amandiya amashangana amazulu amapede yonke umuntu uyasithwala wathathwa umlungu lo mlungu memthatha wamthembisa 1000 kodwa nangaze engasayiprabs ingane ingozi 1000 nina nicalculate ngemali ukuthi hayi too good to be true hayi ngeke 1000 wathathwa umlungu-ke emesho manje futhi yaxoxa indaba angazi noma esehlanye sayixoxa yini wathathwa umlungu mesathwa umlungu mesefika-ke ejardini nomlungu wabedane wakhipha uheleke lenyoka unenhlanhla ngoba usaphila kodwa vele ufile manje akaphili ufana ukuthi akaphili useyahlanya ngizobashuthela abantu obuhlala la unokuhamba la emgaqweni walaliswa nenyoka kusidiya ngazi wasinda kanjani ngoba walaliswa nenyoka uqede lapho umlungu wamnikeza 1000 wahamba yabo kodwa akazange azaquleke noma kuze kube njani kodwa unjeya yana njengoba nje enjeya isigcino sakhe sabanjalo uyahlanya kuyimanje uhamba nge-wheelchair akakwazi ukuyihambela nje
wamenzakalisa loya mlungu wamlalisa nenyoka. Lapha eQwayizini thiwa nithini kwenziwe business nisuke nivula amehlo. Akaze yini weze wantshontshela umuntu ebhizinisini kuzosetshenzwa? Sengamtshontshela umuntu. Nimtshontshela kanjani umuntu egadile kubhekene? Hayibo uzokugada kanjani? Kwenzakalani? Wathathani? Oh mina ngathatha imali. Yeah. Ngathatha imali kwaku kahle ibloya lalila iblowe sisendaweni nje eyikhona ne. Yena ubhizi ke ngoba futhi ngangilele into enze ukuthi ngize ngikwazi ngangilele njengoba ebhizi mina ngiya isandla yabo ngenze ngathi ngiyamassage ngiyamhomenza kanti cha ngathatha imali angibonanga ukuthi malini kodwa ngayikhipha ngayicwila imali ngithathanga yonke wallet futhi ngithathanga ifoni futhi ngingikwazi ukuyithatha ngoba kwakuzojumpa lo muntu wenayo imali eningi yabo ngoba mina ngacwiya nje ngacwiya yawu2 ngoba nginovalo ngoba ngiyenza lento ngiyasaba ngacwiya imali u2 nakanti ngicwiya u200 aba2 yabo yena wethe akanamali wathi no30 rand ayizwa leyo nto wathi no30 rand hey wakhala hayi Sasisho lento ekuthiwa ukukhala phela. Ngakhala kodwa. Ngisho yena ukuthi wayekhala. Ukubona uma uthenga something bese kuyakhala uthayimali iyabiza mfowethu. Khona uthenge mfowethu. Enayo imali. Ngathi hayi okay ayikho inkinga. Angazi nami khona nje into yathi nje hayi ngimsearch lo muntu no30 rand yabo. Nangampela ngamsearcha. Mengisearch ibungeza imali uyayifila imali. Ngathatha imali u2 kwaku200 aba2. Hey. Hayi saqeda nangampela ngayithatha ngayishafa nami esikhwameni sami ngoba isikhwama sami sesilecela hlezi ngiphethe isikhwama sesileceleni ngayifaka fast angibonanga ngiyithatha kodwa nje ngathatha imali u2 futhi ngiyithatha emalini. Siqede hayi anginikeze lo 30 rand lona hayi inkinga ngiyabonga. Hayi ahambe futhi nje angayisearch nje uzoyisearch kanjani imali ngokuthenga 30 rand kuphela. Hey. Yini kumele iqaphele umuntu uma eyothenga ongaqwashisa ngaye abantu ngoba bayathenga abantu ababili. Ukuthi yabo uma uyothenga mfethu kufanele nje wenze sure ukuthi izinto zakho uyayigada ungathi ngoba uqhanyela ingqondo bese uyahamba ngoba abantu besilisa ngase beqhanyela nengqondo yahamba angazi kodwa nje kufanele ube washi mfethu ungakhuleki nawe phela ungakhulekela umqwayizi usile kahle khanda ungakhuleki wenze sure ukuthi nje yonke into yakho uyigadile ngoba hayi siyayizombula mewukuthi ulahlile siyayizombula nje futhi hayi kancane ngoba nabo bazizombula ngithi ya fanele nje ugade ugadana izinto like angithi abantu bafaka kakhulu emaphaketheni gada kakhulu ibhlukwe ufanele uligade kakhulu ibhlukwe kuthiwa kwenzelwa ngisho phandle ehlathini ngisho kona lokho nje like nina ntani nawo namahlo mina ngazi mina ngibothi mina induku ngavuka sengikho umuntu phela ehlathini ehlathini sengikho umuntu phela afaka kube indawo eyikhona ingenamuntu obviously ngeke uzowenza ucansi phambi kwabantu yabo kodwa nje ifaka kube indawo eyihlasinyana nje bese eyikhona nje indawo engenamuntu yabo abantu abaningi wekwalala nabo ngosuku babe bangaka mhlawumbe babe 20 awu ungafa bese sakungcwaba uyisilendo unje hayibo kanti hawu bese sakungcwaba ayikho leyo hawu bese sakungcwaba ayikho leyo nto ibhizi engakayivelaphi hawu khona lapho komo road uBria ibhizi lezi khona futhi yonke indawo akufanele kuzube yonke indawo noma ikephi awusithathe nje usibeke emqondweni ngosuku lwangalelo langa hey kwakubhizi bo hayi cha kwakubhizi futhi ngampela futhi kwakuyini ngambe ngalela langa kwakuyini kodwa kokhona into eyenzakalayo la eAlbert Park kokhona enzakalayo angisazi okwenzakalani kodwa nje babebaningi nje abantu bephuzile utshwala buyehlela nangezansi yabo bebephuza abantu yabo leyo nto hayi mina ngingenile lapha eJazzmore
ngoba nje futhi nje kwakuwabantu abantu abasuke befikile abapha mhlambe kulento ze IFP in kwakuna something nje bephuza abantu. Hayi lapho ke kilanga hayi ngangwathola ama client endaba yokudlala ngangwathola ngoba ngisho nje ukuthi mhlambe 20 angiqamba manje khuluma iqiniso. Malini? Hayi babeza ngo50 shame ufuqama uyedwa nje owangizela nje no 20 rand futhi nakhona nje wathi angimshaya iponya ponya indlwaba ngazange azalale nami. Ilanguage yakho awukhona nofikela leyo nto nje? Angimenze ngesandla. Angiyeza 20 rand vele akafuna ukulala nami ufuna ngimenze ngesandla ngamenza ngesandla kwangiyeza 20 rand kodwa nje babeza ngo50 nje ngifuqa mama babeza ngo50. Ilanguage yakhona uyifunda nini ngoba wayingenela awufakwanga umuntu o-full house obani into ayifunda nini leyo ngokucelwa ngokuhlukahlukana kwakho wena uyayibiza malini uma ungasihlukanisela lapha usipackage khona la? I-full house ibe mina ngiyenze i-full house shothi i-whole night ngithi angayazi mina angazi okay sorry mina ngokwami i-full house ikibe i-whole night izwa leyo i-full house ikibe i-whole night mina ngicharge noma 500 i-whole night mhlambe i-round eyodwa i-50 rand i-round eyodwa kodwa ngoba abantu bahlezi bekhala basifike no-30 nalabo sisike labaka bavuma nango-10 rand sebelibulalela ibhizinisi kakhulu. Cha ukubulalizwa ibhizinisi ukubulalizwa ibona-ke laba basi ngoba ukuthi umtshela ngo-50 akutshela ukuthi yena uzoyi-White House ngisho nango-5 rand yena uzochama. Yacabanga ibona-ke abasibulalela ibhizinisi kodwa nje kahle kahle ngokomthetho beku-50 rand around i-full house-ke 500 yabo. Kodwa-ke ngoba sisi laba babhemi ungake bathatha noma yini noma malini hayi balibulalela ibhizinisi ngoba nango-10 rand nje bayavuma yabo. Hayi kodwa mina-ke hayi 10 rand hayi 30 rand-ke kezwakala ngoba ngiyathola iqhuzu manje 10 rand fanele ngithola bangaki ukuze lo nto nje ngihlanganise 30 rand abawu-3 ngakawotiswa yilokho. Thiwa abanye udibana nabanye lapha endleleni abacela ngemuva awukazi wadibana nabo? Hayi phela labo hayi laba be-rape labo usho wena bathengayo noma laba bafuna nabafuna ngenhluzulu othengayo kuthona laba bangaphandle bathanda i-backseat. I-backseat hayi nginyanya kaba ngifuna i-backseat kuthiwa ngifuna i-backseat angiyifuni ngoba ngibona izinto ezenzakalayo lapha emaskani bayayibhoshela osisi bethu ama-break awekho ama-break izwa leyo nto i-backseat cha noma ungangithembisa 1000 i-backseat ukhona nokwahlangana naye? Khona impela ukhona kodwa uthini mayechaza mina iyangidida lento isitayela nje sokucela nje wathi yena ufuna ngemuva kumbe wayibiza ngani khona ligama ayibiza ngalo ngiyalikhohlwa kodwa khona ligama la khona ayibiza ngalo lomkhuba elomkhuba ngoba ngaze ngabusisi ukuthi ungitshele ngesiZulu ngoba lisho ngesingisi manje sengikhohliwe leli gama wase hayi mina ngifuna la embobeni yokubhosha ngase hayi bhuti wami mina ayidlulela phambili ngiyidinga impela imali kodwa hayi ngeke ngize ngikwazi hayi mina nganqaba ngikwenzi lo ngangithandi ngithanda ngoba ngibona indlela abayinyela ngayo lapha emaskani bayayibhoshela. Usumle seyinyela kanjani engadayi ngoba kuphuzwa phela lapha? Ama-break phela wasekho nje hayibo ungashaya pop-up ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani pop-up emumva ey'nqeni yacabanga hayi ngeke mina nganqabethiwe lokho nje ngoba ngabona indlela abayibhoshela ngayo ngenyiwa lapha ngoba ukazi semasimbeni khona nje la kusemsimba launch khona hayi kuyanyiwa indaba ukudlala kuyanyiwa yazi umuntu yazi ayihlekisi lento leyo usizi lomuntu omnyama lolu yazi usizi lolu yazi inkinga lento khona umuntu othi ngisho iy'dakamizwa noma seyingaqedwa kodwa impilo yakhe ifile mfowethu futhi ngampela uqinisile. Wena ngoba usuwaba nengalo yodwa basakuthenga yini? Hawu bangithenga nayo ingalo yami eyodwa ngoba ngikutshele nje ukuthi umuntu wesilisa meseqhanyela
akabe sayinaka nento eziningi ingqondo ayisebenzi ingqondo ayisebenzi qobo kuthiwa imost yabantu abathenga emgaqweni abaganiwe ayikho leyo nto awubathi ngasi kukhona ngisho nabashadile ngisho bona nje uthe abashadi indoda ayishadi iyashadelwa iyaganwa izulu leso ngizama uqondisa izulu umbuzo wami uthi ibona abaningi abathengayo yebo ibona abaningi yini ebangalokho uma mhlawumbe ekhona kwambuza mhlawumbe ngesingawo yini ebangalokho ukuthi amadoda aganiwe kube wona athenga kakhulu abaqwayisi mina angaze ngibuze kodwa mina ngokubona kwami mhlamba abafazi baba bayishaya intayela noma abenzi kahle manje ngoba thina siyenzisisa niyatayela yes siyatayela futhi siyayigibelela futhi siyayichoma futhi mekusikanjani sho sabafazi babo phela bayahlonipha amadoda abo sho sibagcina nje ngokuba yinkulu eyidinga ukuchuzwa yabo mhlamba ingakho amadoda ke azezofuna thina ngoba thina hayi siyawanikisa awuyimakethe wena amagalela akho wena uhamba njani wenza njani wena mina hayi mina naku uyafika insizwa lapho umshadikazi icela ibhizinisi hayi ngiyaya nje kuyona futhi mengifika nje hayi angipholisi nje amaseko ngiyazenzela nje ngiyayifikela nje futhi yabo uma ukuthi futhi kanjani kufanele ngiyigibelele angilindi mayikubambezela mayikubambezela ngilindi yena ngoba phela nesikhathi siyahamba ukuze ngilindele na kanjani ngoba ngifuna nomunye ngithi ya ngiyasheshisela nje futhi ngifuna into ezokwenza ukuthi nje yasheshe nje yachama yabo nje sana le style leso kugibela phe kwakhe awu sona simchamisa fast kahle usukufuna kwenzeke kudlule yes ya hayi phela ngisengazile ngokuzo enjoy Thomas ukuromance lapha kuyontombi yakho hayi singazile ngeromance sizengokuthi siyaqeda sithole imali siyahamba umbuzo wami omkhulu nanku ungwaka ngubani sibonga yebo lapha emgaqweni akaze kwenzekeni kufika umbomvu ezothenga mhlawumbe enqonye umonwe uvela uthule wena ubheka olwandle uthatha imali ugibele phezulu akwenzeki into enjengale sekwenzeka ingangiqalekile ngangathandi futhi nje uNkulunkulu ngaqale ngaxolisa ukuthi kona ngizokwenza lokho kodwa angithandi isimo yabo ukuthi usathane futhi ngempela lo muntu uyamtshela ukuthi ungangubani ngitshelanga ngizange ngize ngimtshele kwaba nje ukwazi kwami hayi ngizange ngize ngimtshela hayi kwenzeka futhi nje kabili noma kathathu seke nje kwenzeka futhi kahle nosulale nabantu bakini abangaphezulu kwa 3 ngiyacabanga ya ungasho njalo imali njenjani imali elibulelizwe kodwa into ebulelizwe iwunga ngoba phela iyona esuki isidingo nqangi iwunga kahle libulelizwe ngale kwewunga ngabe akwenze konke lokwenzakala uma usuku usuhamba umshiya yini esuki iringa ekhanda lakho kusingaze ngalala nomuntu wasekhaya ukujabule khona akwazi akazi ngiphethe nje le mali kodwa unqapha ngaphakathi phela ngeke into engizoyenza kusenani uthi ke umbuzo uma ekwazi uwunga ukuthatha izikubeke kuleso sigaba leso yini engakwenza ukuthi wena unqaba ukuthi ulalwe ngemuva because kuvuma abafana uthi lo mfana akayo nomuntu othandana nabantu bobulili obufana nobakhe kodwa ngezinga lokuqaleka agcina avuma ngeke bhuti wami mina ngithandi angithandi ngasayina nje phansi ukuthi ngeke ngiyenze into ngisho uqala kanjani ubona umuntu eyishiye emuva ngeke mfethu bayanya lapha ngeke manje ngisuke ngicabange lokho ngeke hayi mina ngasayina phansi ukuze nje kuthiwa ngiqale kanjani ingcono uma ukuthi warosto uyabulala ke ngiyifo ngcono ubulawe yiwo ngcono umbulale kunokuthi ngilalwe ngemuva hayi bhuti wami mina ngiyithandi lo nto angiyifuni nje noma ngiyibone leyo nto hayi angiyifuni shame ufuqanga mama manje bathi babuza laba ngoba nabo mhlawumbe abasho ukuthi bayakwenza uma nibabuza nibona mhlawumbe sebeyishekela sebeyitoilethela uyayethini umuntu noma iyona sign ayibuza isign leyo ukuthi shoot uyakwenza iyona sign leyo ngeke uvedane
uvetane nje ubhoshe nje sihleli uvele unye nje sihleli unye nje awuweza usuka ngezwane nephisiwe nami yona ke lento engixaka yona ke lento engisabisayo ke bhuti wami ngisabiswa yona futhi lento ibulala nama nerves lapha ngemuva yes kushuthi yabona ungazizwa mawuphisiwe uvele nje omunye nje khona omunye sesichama wathi kwabhosheka simina ayibogela kwabhosheka ubungeza yini ukuthi uphisiwe ukubhosha wathi nabe ngingaphisiwe ukubhosha bengiphisiwe ukuchama pho ukubhosheka kanjani mina yona nje into engisabisa ngifuqama ayona nje into engisabisa nje mhlawumbe kuba ngizange ngize ngibabone beyibhoshela mhlawumbe ngabe ngabo ngabe ku risk hayi mhlawumbe ngabe ngilenge kodwa nje ayi ngabona bebhosha kanjeni umuntu athi uyachama athi kwabhosheka hayi ngeke ngasabiswa yiloko ngifuna nje ukuqala manje yena nto yangisabisa ke madoda iyakubulala yazi akumele ngabe siyahleka yazi usizo lomuntu omnyama lolu usizo nje njani mhlawumbe ibuke yona iyahlekisa wena lento kodwa ibhlungu ayibhlungu wena musuyibona ayibhlungu bani uma ubona abantu beshona ngapha nangapha khona lapha abantu ababhemayo ngifuna ukukhomba ngithi kuphi abantu nje ababhemayo bayafa it's either kusemakethe emabhasini noma kusemaskani kungaze kube ngathi indawo yodwa go point bayafa uma ubona beshona kanjena kuye kufikene ekhanda lakho njengomuntu nawo soyidakamezweni ngivele ngisabe nje ngifise ngathi nje ngingathola nje usizo manje lokuthi ngiyeke unga ngivele ngisaba ngifuqa manje ngiyasaba kuyimanje ngiyasaba yabo nje mangase ngithola ukuthi ngisizakale ngiyeke hayi mina hayi ngayijweba ngoba nje hayi ngiyasaba ngempela and bayashona each and every day yazi oxoli khona yabona abantu abaye befikela uma beshonile ngiyareporta ngabo kunokukhuluma manje okukhona einkundleni zokuxhumana ezithi why abantu mabeke bafika kwi-channel yakho beshona ngicela ungichazelele bona ukuthi akushona bafika lapha kuphela usuku nosuku ezidakamizweni kushona umuntu kuthiwa abashona befike la Thomeke wafika la angithi laba mina abafika la ngiyareporta ngabo mase beshonile that is why phela kuba kanjani ngoba wena uyareporta kodwa kahle kahle bayashona nje hayi ukuthi bashonise ukufika la no wena kuyagqama ngoba uyareporta ngani that's why igqama hayi ngoba beshona ngoba befike la no kuyashonwa nje vele nje bayashona nje selo kufika iCrystal nje kuyashona nje hayi abathatha kakhulu iCrystal nje wena nje ungastresseki nje ukuthi bashona ngoba nakufike la no wena kuyacaca ngoba uyareporta ngani that is why kube ngazi ukuthi kanti no bayayishonela nje ungafisa ukuthini enganeni yakho umfana nomntombazana ntombazana ukhulu ungabambeki indoda yakhe ikhulu ingabambeki shuthi ingane yenu inegazi labantu abangabambeki bhuti wami kuyimanje ayibambeki kuyimanje ngazi ukuthi ngazi ngakukhombisa kanjani ngani yami mhlawumbe ungangisiza nje ungilulekele yona nje yazi ubani ongayeluleka uba iwena kumele ukuyithatha uyifaka lapha emaskani iyakwazi phuma khona ngabona ngayo sizongifuna yayizokufuna khona yayibona yayi kwi-risk yokuthi ngadlwengulwa nokudlwengulwa lapha cabanga ngathi mengibuza lokho yathi yona ayisaba ukuthatha ama-risk ukuthi leyo nto eyenzayo ibalulekile kuyona yasho njalo ngoba ngase nginesikhathi ngagcina ukuyibheka kahle kahle nje ngagcina efunda primary efunda mhlawumbe grade 4 njengoba efunda grade 8 manje njengoba sezefika ezongifuna maskana wangifuna futhi waze wangithola cabanga ukuthi naye wafike wabona ukuthi kwenzakalani kodwa isithombe siphelela kanaso engababonanga abayibhoshelayo engababonanga abafile qinisile engababonanga abafika bezitufuza sebesele ngamathambo qinisile engabonanga kudlungula umuntu edlwengulwa abantu uthuleke phele kanjalo
kuphelele emoyeni kumele eqhutshwe ngakusasa kuphila hayi uyajonjwa nje kanjalo umuntu efika siyayidlulela nje kanje sisathuka nje umuntu ushonile yabona ukuthi kuyadinga ukuthi kuyoba ne-hour nendodakazi yakho ngoba bayazi impilo enibhekene nayo ungafisa ukuthini kuye mangathi uyalibuka lolu hlelo ngafisa umtshela ukuthi uyabona naye ngima wakhe ukuthi kwenzakalani usho ukuthi meqhubeka naye ngokungabambeki nami lokho engangikwenza naye uzogcina enjengami futhi mhlawumbe uzoba worse nami mina nje ngiyafisa nje ukuthi ngathi ngashintsha nje kusaeli kuyena kusaeli kusangenzeka noma yini yabo lokho akwenzayo manje akukho ncane mina nje ngiyafisa ukuthi isibonelo sakhe kube yimina isibonelo sakhe ukuthi njengoba ethatha le ndlela le isiphetho sakhona ngizoba njengoma yena ungcono yena ngoba unesibonelo eduze yabo isibonelo sakhe yimina yabona nje ngoba emuhle nje epakishile nezinqa engaka so ithola phansi nesaqhubeka nale ndlela le engizwayo ukuthi uyayenza thiwa wenzani hayi kuthiwa busy nabafana kuthiwa hayi akabathanda abafana ukufa hayi kuthiwa akabathanda abafana mebemkhuza abantu abamkhuzayo ukuthi bayamzonda mina nje efika nje la kumina nje wafike nje wangikhalela nje wangitshela ukuthi abantu bakubo bayamzonda abantu bakubo bayamzonda abantu lo uncane wami uyamzonda umuntu ongamzonda ugogo wami lo totosanayo lo wabulala mina nami wangibulala ngokungidotosa njengoba lokho sekuphumela nasenganeni yami yona nje umuntu ugogo wami manje angazi noma into mina engishoyo uyayifaka yini engqondweni ngoba nje wathi mina akakwazi ngisho ukungibiza ngoma wathi ngizima nanokuthi ngibize ngoma kunganzima kanjani ukuthi ubize uma wakho ngoma wakho ngobani ngoba ngiyiphara mhlawumbe kini kodwa isipiliyoni onaso singayilekelela impilo yakho ukuthi angagcinele emgaqweni kahle kahle ubusisiwe mayinoma moyiphara ngoba isibonelo siphambi kwamehlo akhe if efuna ukuthatha izindlela ezathathwa yiwena umtshela wokwakhe lokho ngelinye ilanga siyombona ehlele kulesi sihlalo okuyinto eyichilo ukuhlala kulesi sihlalo ngoba kusho ukuthi awuhambanga ngendlela eright yiqiniso lelihle futhi elimsulwa yikho ukuthi siyakujabulela ukuthi niyafika la nizoqashisa abantu kodwa mangaba nalowo uthile leyo ndodakazi eyaphuma yaba nenhlanhla yavundla isibelethweni sephara inothisha wenguna phakade ngoba umama wayeseyidakamizweni kumele izigadi njengey'khali zamantombo ukuze nayo ingagcinile emgaqweni kuwes uma ukuthi unina ukekhipha amazwi athi le ndlela oyihambayo ngiyihambile yingakho ngila isizulu esihle ke siyasithi indlela ibuzwa kwabaphambili futhi indlela yaziwa umhambi wayo uma usuphambili eyidakamizweni uphinde ubuye uzotshela abantu ukuthi leyo ndlela isiphetho sayo sukufa suke nenhlanhla lowo mntwana lo nina nibanga nenhlanhla yokuthi nithola abantu enizobukela kubona idakamizwa nayiqala nibancane kakhulu yingakho singajukeli umuntu ngamatshe kepha sifuna osefike la ashare impilo yakhe ukuze kuyosizakala lowo obe nenhlanhla wabona lo mbukiso yalo thewalinyazwa yini la ngaphansi kweshini ngangilwa nenye intombazana uyisilwe futhi ngisona isili yona nje yangishaya ngempama oqala kwakwenze njani abanga ngoba sasibanga into ebheda kanjani nanibanga indoda asibange ngisho indoda asibange ngisho indoda sibanga ukuthi untshontshe ingubo yami untshontshe ingubo yami nje uyayigqoka futhi ho kahle hayi bo ufuna ingubo yami uzonginikeza kuphi khona lapha emgaqweni emabhasini
still angithi kusemgaqweni. Yeah, emgaqweni. Ngifuna ingubo yami uzonginikeze attitude uqamba manje ukuthi uyithengile ngo-30 rand. Wena wathenga ingubo ngo-30 rand wena. Hey. Ningithi akayikhumule akafuni. Hayibo sisi. Mkhulu 30 rand emgaqweni. Awu mkhulu 30 rand uyiphara uzothenga. Mkhulu kabi 30 rand uzothenga uyiphara. Wengiqambela amanga nje bese ngigolozela nengubo yami. Hayi kwacaca ukuthi hayi uyena ogadlayo futhi kuqala. Ngishaya ngempama qala ke. Hayi nami ngeke ngize ngimbuke salwa. Angazi ukuthi ngoba wangisika ngerazor la. Angazi irazor noma ivele nayo ephaketheni noma kwasebenza kanjani ngoba lapho eze engisika la ngase ngimhlula ngamandla. Ngoba yena wenomzimba kunami yabo. Yeah. Shuthi yena wavele wangiqala nje. Ngamehlo nje amanzi ophuthu. Bothi akufake ekhaleni. Ayi ngase ngimhlula ngamandla kwaswa ngisika la. Yabo. Yona into angizobha ngayo leyo. Sibanga ingubo yami engafuni ukuyikhumula. Ngitshela ukuthi ufuna 30 rand. Ngithenga ingubo yami ngo-30 rand kuwena kanjani? Ngibe ngade ngikhala ngithi ngilahlekelwe ingubo yami ngiyinekile ezwa nayo. Ngiyabe seyigqokile yena ungokuthi nje uyithengile. We Xoli. Into eyiningi noma abantu abaningi impilo zabo zife esikoleni. Kakhulukazi ka grade 8. Lapho eseyitshela khona umuntu usemdala ephuma lapha eprimary. Ingane eziningi ukujola, ukubhema, ukuphuza, ungalawuleki. Kuqala umuntu mayesese esikoleni. Impilo zabantu zife esikoleni kodwa imphumela siyibona manje. Angithi konke okuqala ukwenza waqala esikoleni. Yebo. Kodwa imphumela yakho siyibona manje. Yebo. Ungathini einganeni zesikole? Ungathini kubafundi? Ungathini kubantwana abancane? Ukubaqwashisa ukuze bengagcini bephila lempilo wona ogcina usuyiphila. Ngingathi mina abenze into abayiyele esikoleni. Okunye nokunye okuseceleni okungeke okungakona kwasesikoleni bengalinge bakwenze bengakunaki nje enhlobo. Ngoba mebenaka lobo lokubhedayo ngeke baze basiqede ngisho isikole. Bazophelela la nje ngathi. Ngoba sanaka izinto ezibhedayo siye esikoleni sanganaka isikole sanaka izinto ezibhedayo. Mina nje ngabatshela ukuthi nje bakhohle nje izinto ezibhedayo okwaya insango ngoba phela kuqala lapha. Bangalingi nje baze bakwenze lokho bona nje bagxile ezincwadini. Ngoba baze bagxila kokwayi qala kokwayi bagxila kokwayi nani abangeke beze besiqede isikole bazogcina bamaphara njengathi. Ngoba phela nathi saqala kanjalo esikoleni. Nabo ke mebezo nakokwayi onsango nani ngeke baze basiqede isikole. Ngiyakutshela. Ngeke baze basiqede isikole. Hlobo. Bona nje benganaka into abayizele esikoleni ukuthi balalela uthisha ukuthi uthini uyabafundisa ukuthi ngebreak kuyabhenywa ngoba phela vele kuzohlezi kukhona lezo izingane ezenza lokho. Sa right engakwenzi lokho izingane zingake ilingi nje zikwenze zingalingi iqala ngoba isiphetho sakhona yiwonke emgaqweni. Ungathini ngabazali? Inkinga ngathi inkulu nakhona lapha kubazali ngokutotoswa kwabantwana. Uthona into ekubulele ukutotoswa. Futhi asisho ukuthi kubi ngoba ukube futhi uhlukumezekile abe siyakubona emgaqweni bese ukuthi ngoba ngafelwa abazali. Kodwa ugogo wazama ukuba yihawu empilweni yakho avala isikhala sabazali. Wakutotoswa kodwa shuthi wagcina weze walimala. Ungathini kubazali? Yini okumele yenziwe abazali ukuqikelela ukuthi izingane zabo abayitotosa kuze kweqe futhi abaqinisa isandla kuze kweqe? Yini okumele yenziwe abazali ukuvikela abantwana babo ezidakamizweni? Ukuthi babatshela iqiniso bangabaqambeli amanga. Bangalonto nje bangayifihleli ingane ngoba ukufihlela ingane ikona lokho kuyibulalayo. Ya vele angisho ukuthi mina
mhlawumbe ingane akayihlukumeze ishaye kodwa nje ayitshele iqiniso angayilonto nje angathi yena mhlambe uzobona ngazi ukuthi uyayihlukumeza yena meyiqondisa ingane ifake endleleni ayifake endleleni mengimele futhi ukuthi ingane ishaye isandla ishaye kodwa phela hayi kakhulu kodwa nje indaba wrong imazi wrong imazi ingane imazi wrong imazi right ingane hayi ukuthi ingane muke wayishaya yahlukunyezwa mina ingane yami ayithethiswa ngisho ukuthethiswa ayithethisa iyakhala yami ingane yathethiswa ingane yami iyakhala hayi angiphathi ukushaya suyibulele yabo ngenxa yabani yakugwami uyabona kodwa ukuthi wena manje usuphinda lento eyenzeka kuwena kwaba yishwa ukuthi ushonelwa abazali ukhuliswe isalukazi uyabona nike wena ukuthi manje usuwenza enganeni yakho ukuthi ingabi nabazali bekhona bephila ngoba noyise ushonele einkalweni kuthini kuwe lokho ngoba manje futhi ngabe lamazwi osifunza wona manje uyogona umntwana wakho ngizokwenza lokho hayi lokho vele ngizokwenza lokho vele ula iduza lekho ngisho uhlalaphi Mayville nase Mayville mfuthu uhlala endaweni eWrong ngifunda naseBonela yazi iBonela awuchazela umuntu ongayazi iBonela iBonela isikole sona kuyafunda kodwa kufunda othanda ukufunda njenge-university kuyothandayo ukufunda othanda ukufunda ungathanda ukufunda futhi awufundi akekho uzokutshela ngeke uzutshele uthisha ukuthi enzani funda manje ungafundi manje uyafunda uthanda ukufunda eBonela ungathanda ukufunda awufundi isikole sinjalo nje ngiyisiwa lapha eBonela phezulu lapha seke sayasawudlala ibhola khona beyisa abantu bakhona lapha ngiyisiwa lapha sila uqamba mama ngiyisiwa lapha sila uqambi nje mama i-environment yakhona ngiyisiwa lapha induku iyashoda lapha kakhulu into nje safike sayinotice asifikile sathi induku ayikho-ke induku la abashayi ngiyatshela nathi nje into esabuya sikhala ngayo abadelelanga kanjena abantu babengapetuzi kanje ngitshela ukuthi sawina kwathi kumele sibuyele ngakusasa sabamba umhlangano hey madoda sobuyela kanjani abantwana beyisaka ukulwa uyakubona ukuthi kuseduze ukulwa singalwa noma yinini la uyayibona indawo enjalo indawo e-wrong le egcina yenza ukuthi kumele niphathe ikhali kuyodlalwa kodwa kumele niphathe into yokuyivikela futhi ngoba niyabona ukuthi impi iyanuka impi cabanga indawo enjalo ngeke hayi indawo akukho kushoda induku lapha qinisile wona amakula lawa wona lamakula lawa agcwele khona lapha yani kodwa aseyaphela kodwa asakhona nje kuyafana nje insangu kudliwa insangu lapha yonke into usasho insangu yonke into iyadliwa ngiwungi iyadliwa angiqala ukubona umphakathi onje yamena nami ngikwazi umphakathi onje sethembe kodwa inhlelo njengalezi ukuthi ziyobahlambisa ugebhezi umuntu athe yenza into kepha be azi ukuthi le ndlela ayithathayo ibhekephi cha ngiyakhala ngeBonela induku iyashoda induku ngabo ukuthi induku iyashoda ngiyaqala umphakathi oshoda ngenduku kanje umphakathi izwake isikole ke besiyini wena usakhala ngomphakathi isikole ke sona ngicabanga siyinto enjani phela ubona emphakathini ukuthi isikole sinjani futhi sifile kona ukufunda hayi kuyafunda bakhona uthisha bayafundisa kodwa kuya ngawo ukuthi wena ngani abekho umuntu osemva kwabantu ukuthi emtshethe hey wena yini ubungazili izolo fonelwa abazali zonke lezo zinto ayenziwa lento bona bangopass no fail at the end of the year ibeza umsebenzi yes bayilawuli nje ingane ukuthi nje uthisha uzolawula ingane hayi abayenzi kunzima yazi uma uthisha ukuthi mhlawumbe mangafika uthisha nje oyisiqhwaga ongathi ufuna ukucontrol izingane inkinga enkulu isemphakathini eyiphuma kuwo into engayibona lapha ngoba manje uzothi uyicontrol izingane uvele kube nestrike ushiselwa amasondo uthi uyafika ngemoto ufice kugcwele abantu esangweni
kuthiwa abantu bani masifole umphakathi laphana kufa umphakathi ngeke isikole esiphile kuleya ndawo leya ngikethi mina laphana impi yayinuka ekhaleni lapha sizodlala ibhola komele masibuya ngakusasa sibuye sesikhona into yokuyivikela ngoba siyabona ukuthi impi seduze la awumeke la benizodlala nawo bathini kusangana yonke into kwakuyithona mina ngicela isiphambano ngajikela ngisho indoda engiyazi hayibo namanga indoda engiyazele eKhathomena esingabangani nayo yangikhulumela nje isingisi nje ngasho ngododa kusakela wonke umuntu hayibo uyajika umuntu mayise ngakube senani bangakubo namanga ngithi mina khuza labantu laba ayo ngikhulumela isingisi nje sishayile khuluma into engayizwe nje engacaca nje ukuthi phela ngabe uyakhuza phela manje yabothi okay laba bahamba no professor ngimjwayele akhuza ibutho lakhe nami ngikhuza ibutho lami ngambona nje ukuthi naye uhambisana neqembu lakhe yeke phela professor futhi phela manje sisodlala abantu hayibo awuthi bekhuluma lo la ngithi mina nisangene nonke kanti i-tournament ke yagoqwa ngalelo la ngimele izoqhutshwa ngakusasa hayi sasesibuya ngesizulu nje ngakusasa esiqondile ukuthi hayi mayilima ezitshe kodwa i-wrong leyo nto leyo ngoba manje uyabona mina ngazana nabantu bakobhonela ngazana nabantu bakokhathomena ngazana nabantu bakomlazi yabona ibhola noma ama-sport ahlanganisa abantu into enjengayo isikole esikoleni uhlangana nengane yasemlazi uhlangana naye ebhonela into leyana yokukhanda i-network akuyona into yokuthi kufike kuxatshana kuyo understand le nto kuma angithi ngoba suke sihlangene mina ngiyi-podcaster mhlawumbe ngisuke ngihlangane nomunye umuntu ozenzele ezinye izinto uma kunento engishoda ngayo kumele ngiboxayibo kunomjito odlalela i-team ukuthi wenza ukuthi uyayizwa leyo nto leyo usebenze home affairs awuthi ngimdonse endoda into kanje nje i-network le nto le ngoba phela thina sisadlalela ukuya ku-TV just for i-network ukuthi sihlangane sazane ibhola nje elokuhlanganisa abantu kahle kahle ama-sports angifuni ukuthi ibhola ama-sports kodwa ama-software sixabana into ekuyona ehlanganisa abantu isibuyela phike lento emumva emphakathini esiphuma kuona indlela esikhuliswe ngayo emakhaya indlela esikhuliswe ngayo emphakathini iba nomthelela ke ekuthenini uma usuthola into yokusocialize wena kuvuka ukuthi wena usikhotheni ebhonela induku yona into engayibona ukuthi iyona into eshodayo ikhono lebhola bayadlala abafana bayagijima hayi inkinga induka umphakathi awushayiwe umphakathi cha asethembe mfowethu ungathini lakho lokugoqa ebantwini esizweni isidla amaningi esakeni ungafisa ukuthini nje kubantu yesesivala mina ngafisa ukuthi yabo mina ngokungami ngila yabo la ngikhona manje angisathandi sengiyayisola kakhulu sengifisa ngisho ukuthi ngiphindele ebuncaneni bami yabo angisathandi yabo so nje nabanye nabangakaqali ngiyacela ukuthi bengalinge besijoyine thina ngoba la umphumela wala ukufa yabo nje manje mina ngisathandi kuyimanje ngikhubazekile nginengale yodwa ngenxa yewunga manje nje ngiyacela nje bangalinge baze baqale ngisho ukuqala nosaqala kungakagxila yeke angaqhubeki ngoba isiphetho sala ukufa kuyimanje nje siyajahwa amaphoyisa kuyimanje ngikhuluma nawe amaphoyisa ayasijaha sihlusha amaphoyisa sidubula ngama-rubber bullets akuyona impilo leyo ihotshiswa kweyinyamazana ngiyacabanga yilokho nje engingawusho no mfowethu sibongile mfowethu ukuthi uzoba ingxenye yokuqwashisa umphakathi uhlelo lokuqwashisa umphakathi sicabanga ukuthi izodla amaningi esakeni la kubantu siyabonga mfowethu ukuthi uthathe isikhathi sakho uze la uzohlala nathi usilandisa ngokukhula kwakho neyigemegeme nje oke wadlula kuzona uzenzisa ubungane kodwa kwagcina kuphethe ngokuthi impilo yakho iphelele emgaqweni. Ngicabanga ukuthi nobani ngoba
le episode akumele ibukwe izingane kuzomela ibukwe abantu abadala bazokwazi ukuthi bekhulume nezingane zabo ngento abayizwela cause inezinto eziningi eyiqosheme inamagama amaningi aqosheme so kuzomela ibukwe abantu abadala siyathemba ukuthi bazofunda ukuthile lapha bese ke bekwazi ukuthi betshale izingane zabo ukuze kusasa ingane zabo izoba ngabantu ingeke iphelele emgaqweni ngakho ke nina bendlondleni ophaphe ekhanda lokhuluma uprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi mawuqala kuba ingxenye ohlelo lethu luchungechunge le oyethamele ihow I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingosi engaphansi kwesitebele iMPTV1 le yasilande khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni nosuke sikwenza lokho malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi ukuze nawo ungagcina usithola usohlangothini all wrong lwempilo njengoba usisi kumzwile ekhuluma ukuthi into eyayiseduze naye ukuthi enze imali kwakudayisa ngomzimba njengoba sihlale sisho owesifazane udayisa ngomzimba abesilisa bayantshontsha bayabulawa bayaboshwa bayakhubazeka so usene chance wena ukuthi uzikhethele ukuthi awuqalisi wenza izinto ezibhedayo ezingagcina zithatha impilo yakho ziyibeka emgaqweni siyabonga kakhulu kwaba support uhlelo siyacela ke ucindezele subscribe button ucindezele nebell ezokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona esinye isiqephu engisiposayo izoqanqezwa cingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobe ususitholela isiqephu sangalelo suku siyacela abantu bejoine imembership ukuze sizokwazi ukuthi sihambele izikole siyokhuluma nabantwana benu sithengele nezingane ama-uniform ezingakwazi ukuthi zibe nabazali abawa-affordayo ukuze sikwazi silekelele njenge-MPTV1 senze nama-tournament ama-sports okuyiwona esinenkolelo yokuthi angaqoqa abantwana umntwana engabi ne-weekend enkulu kumele kube ne-weekend enkulu mawukuthi kuthiwa kune-tournament kodwa mayesezoba free nge-weekend uthothi long weekend uhleli siyakuzama ukuyikhava lezo khala izamandla singenayo ukuthi abafundi abangahlali ngama-weekend akube khona ababhizi ngayo Monday to Friday uyafunda Mgqibelo nesonto usegroundini Monday to Friday uyafunda sizama ukukhanda ipattern yokuthi umuntu angagcina ezithole manje sehleli esephuzana notshwala ebhemonsango yabo zonke lezo siyazama ukuyikhanda le nto kodwa amandla okwenza iqiniso lethu asinawo siyaforce mangathiwa abantu bayasilekelela ngempela bayasilekelela siyaphusha ziningi izinto esingazenza ukuvikela umphakathi wethu ngakho ke sengcenga